Together, growing in faith, changing communities. Ngizokhuluma ngomama, ngobaba abathatha bayahlanganisa. Fanele ingane zabo efunde bafuna ukuya ngisho nakomashonisa ngizothi hayi noma kumnyama man crossover noma sekumnyama kangakanani siphethe uJesu othi la seqala sekhwalala athi hayi mina phela bengiyilanga lokulunga angani ngisho kumnyama mina ngiyakhanyisa inkonzo yokwela. Let us cross over. Sibambelele kuJesu okuyena othwala nayo. Lithi izwi likaNkulunkulu manje ubaba wele khonto abayenza. Khonto abayenza. Lithi bamukisa isixuku. Ngoba kwesinye isikhathi ukuze ucross over babungcobo kufanele umukise isixuku. Kufanele uphume esixukwini esithile. Ngoba kungenzeka ukube khona isixuku esinevision ongenayo wena. Therefore, uma ufuna ucross over, unesixuku okufanele usimukise. Ngizothi angazi siphi isixuku okusona. Ngiyawabona ama toxic relationships. Ngiyawabona ama unhealthy relationships. Ngizothi uJesu ufuna ukuthatha nalapho athi let us cross over. Let us cross over. Ungavumi izinto zikubambezele. Accept this invitation. Your crosser over. uJesu send the invitation namhlanje uthi let us cross over. Bengifuna namhlanje sisuke esixukwini sabantu abakhuluma indaba zabantu. Sisuke namhlanje esixukwini sabangani abahlohlanayo. Bengifuna sisuke namhlanje esixukwini sabantu abangazibona izinto ezinhle kwabanye abantu. Bengizothi asuke namhlanje esixukwini sabantu abangakhulumi ngefuture kodwa bakhuluma ngobumnandi bamanje obungabuyiseli. Bengizothi namhlanje suka esixukwini